Siyavalelisa lishasa liphuphuthi ihora lokuqala, siyathemba ke nawe lapha ekhaya konke kuhamba kahle. Kuhamba kanjani ma guys? Ngabe kuyadisembeka yini? Hayi kithi inkosi yami lutho akudisembeki. Njengoba usibona nje sila etohweni liyashipiki ijob. Igama lohlelo ke ekhaya jikelele, kanti mina nguNoxolo kwaMwalihla bangana limhlophe qwa. Intokazi kuyale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Ngisahlezi naye uMakhulu Madlunguthi. Ehe, usahlezi nami impela. Mbukeli ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo yokuqala ke siyibethe saqoshela ngayo kwaye ngoku sikhabela phambili. Nangeke amanqaku esiza kuphathela wona kule yure. Kanti uJulius Malema uthi umbutho i-ANC ime ngayo iMpuma Koloni. Ngoko ke umbutho wakhe uzama konke okusemandleni ukususa lo mbutho ulawulayo kweli phondo. Uyaqhubeka ke uqhankqalazo kumgodi iGold One kulandela ke ukugxothwa kwabasebenzi. Hlala nathi uzivele konke esikulungiselele kona kule yure ingenayo. Ndimlo uNonkanyezi, inkanyezi ke enomsantsa phakathi kwezinye. Masijonge eziphala phambili kule yure. Let's thank our comrades who have come back to the ANC from that lost party called the EFF. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula wamukele amalungu amasha eqenjini lakhe okukholakala ukuthi axebuke kwamanye amaqembu okhona kuwona i-EFF. Sanibonani uMpumi lo ngithi nje qhubekani nibukele ekhaya jikelele nisitholele isport, i-entertainment kanye ne-current affairs. Mina nawe sophumelela. Noma ngabe sebemele nenathi, thando lwethu lomelele, noma kungaphelo kwalomhlaba, ekhaya jikelele. Mwah. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula wamkele imiqodi yamalungu amatsha kweli qela naphuma kweminye imibutho yezopolitiko njenge-EFF neminye. Let's thank our comrades who have come back to the ANC from that lost party called the EFF. And Yanibulela Makabani, and we say welcome back home. Ningalahli imbo yenu ngophoyiyane, atsho amaXhosa. Thina nto zaziyo asothukanga, siyayazi ukuthi bekuzawuba nje. We have heard you. You are not petty, you are political. You have given us political reasons today why you are coming back to the ANC. Other people, when they leave political parties, they are bitter. Nina, you are not bitter. Nithetha inyani lemsula ukuthi sihambile pha ebuxhakaxhakeni. Ngenxa yokuthi besicinga bafana sithengiselwa imbo kanti nguphoyana. Ezi zikipa asizuzitshisa ngoba asinamoyo ongcolileyo thina, sizazisa pha kuMalema. They must see what they do with them. Okanye bazawuzikhipha sibaxelele ukuthi chithani nityiwe bahlekazi. Umholi weqembu i-Change Starts Now uRoger Jardine uthi uxoxisane nobengakade ewumakade bona we-ANC uMavuso Msimang ukuthi abe yingxenye yeqembu lakhe. UMsimang usule ngesonto eledlule eqenjini elibusayo ngelithi ukwehluleka kukahulumeni iyona mbangela eholele ekutheni ashiye kuleli qembu. UJardine wabe isikhulu esiphezulu se-First Rand ukusho lokhu ngesikhathi ethula iqembu lakhe i-Change Starts Now eningizimu yeGoli. Phakathi ke kwabantu abayingxenye yeqembu likaJardine kukhona uMurphy Morobe, uNicole Fritz kanye noMark Haywood. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe lizama konke okusemandleni ukugudluza i-ANC emandleni okuphatha e-Eastern Cape. UMalema uthi lesi sifundazwe siyisizinda se-ANC, yingakho kumele nakanjani okhethweni lwangonyaka ozayo i-ANC igudluzwe emandleni okuphatha. Nangona unyulo lonyaka ozayo lusemnyango, inkokheli ye-EFF uJulius Malema umemelela amalungu ombutho ukuba mawavame eluntwini kwaye bakhawulelane nezidingo zabo. Ukwathi uqoqosho lwephondo leMpuma Koloni lingakhula ukuba i-ANC ingaphuma ekulawuleni. The survival of the ANC depends on the Eastern Cape. Everywhere else, the ANC is failing dismally, except in the Eastern Cape. That's why in the Eastern Cape, a double effort must be put in place so that the ANC fails in the Eastern Cape, and when it fails in the Eastern Cape, it fails the whole of South Africa and liberate South Africa. UMalema ukwavakalise inkxalabo ngoqoqosho lwelizwe loMzantsi Afrika. The economy of South Africa has been stagnant, and my suspicion is that we are growing negatively, and they don't announce it to protect him. Because once you announce the negative, it means economic recession. And they don't want South Africa to be declared that it is under economic recession because it's under Ramaphosa. But once Ramaphosa gets out, you are going to be confronted with the reality that our economy is negative growth. Lo mbutho ukwagxininise umba wokubuyiswa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umphathiswa wemithombo yezimbiwa namandla uGwede Mantashe uyigxeke kabukhali imeko yomkumgodi iGold One njengoko abanye abasebenzi bebanjwe ngaphandle kwentando yabo. Bangaphaya kwama-400 abasebenzi abahleli phantsi komgodi besenza oku ke emva kokugxothwa kwabasebenzi kunye nabo. Amazwe acele 200 ayingxenye yengqungquthela emayelana nokuguquguquka kwesimo sezulu iCOP28 abhunga malunga nesivumelwano esingujuqu sale ngqungquthela kulonyaka. Lokhu kuza nje kulindeleke ukuthi iphothule kusasa lengqungquthela emayelana nokuguquguquka kwesimo sezulu. Eqhulwini kubhungwa ngokuthi engabe kufanele kumiswe ukusetshenziswa kukawoyela kanye negesi njengoba kukhona amazwe aphikisanayo nalesi sinqumo ngelithi athembele kulezi zinto. Umphathiswa wezabasetyhini ezolutsha nabantu abaphila nenkubazeko uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma phehlelele iphulo leentsuku eziyi-365 lokulwa izixholoxholo ngokwesini eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal. uGqirha Dlamini Zuma ebesonga iphulo leentsuku ezili-16 zephulo lokulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Ungqongqoshe uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma, uNdunankulu waKwaZulu-Natal nezinye izicokothwane bahole imash ethi Being in Her Shoes ngokubambisana nabesifazane ekulweni nodlame lobulili. Izibalo zakamuva zobugebengu zikhombisa ukuthi phakathi kukaNtulikazi noMandulo kulonyaka angaphezu kwe-1600 amacala odlame lobulili abikiwe esifundeni saseMgungundlovu. Izinhlangano ezizimele zifuna kube nezingxoxo zokufundisa abantu ngodlame lobulili, zithi ukukhuluma kumele kulandelwe yizenzo. Abaningi bethu baqhamuka kwi-past ene-violence kakhulu, enodlame kakhulu, and abazali bethu uthola ukuthi abazange bayidile nayo i-violence. Sukuthi kungabi into eyi-event eyenziwayo efika once off ihambe, but asibe ne-program ekhulumisa kakhulu umfana noma umuntu wesilisa ekukhuleni kwakhe ngokunjalo nokuthi abe ubaba oqotho. Ungqongqoshe ehhovisi likaMengameli wezabesifazane, yintsha kanye nabantu abaphila nokukhubazeka uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma unxuse ukuba izingane zamantombazane nezabafana zifundiswe ngokulingana. Sithi futhi kubalulekile ukuthi emakhaya ingane sizifundise ukuthi umfana nentombazane bayalingana, kufuneka baphathane ngokuhloniphana. UNdunankulu waKwaZulu-Natal uNkosikazi Nomusa Dube-Ncube unxuse izisulu ukuthi zingawahoxisi amacala avulelwe abasolwa ngoba lokhu kuphazamisa imizamo yokulwa nodlame lobulili. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Sekwengezwe amaphoyisa ayi-10,000 njengoba sibheke emaholidini okuphela konyaka. La maphoyisa amasha azoqala ukusebenza ke mhla ziyi-15 kuZibandlela. Ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene uBheki Cele ubekhuluma nabezindaba malungana nezinhlelo zezokuphepha kulamaholidi. Njengoko sekushiyeke iintsuku ezili-15 kufike iChristmas, sele kuqala neeholide zehlobo. Abasemagunyeni kwinkonzo yesipolisa baqula bayaligangana belungiselela ukungena nokuphuma kwabantu kweli ngohlobo kwakunjalo phambi kokuqala kwe-COVID-19. Ngamakwana amapolisa 10 lamawaka azakutyalwa kulo lonke ili ukuqala ngolwesihlanu. We are now in the second phase of enlisting 10,000 police officers who will be graduating from various police stations, academics throughout the country in the coming week, to be more exact, from the 13th to the 15th next week. Njengoko kulindeleke abachithi ikhefu mbombo zone zeli, abasemagunyeni abazokulala behlayo ukuqinisekisa ukuba abekho abangena kweli ngongekho mthethweni. Kwiveki ephele amapolisa abhaqa abantwana abali-14 bebengenazo iimpepha-mvume zokuba kweli eMntla Koloni. Iphulo lamapolisa leeholide zehlobo liza kuqhuba ngokubambisana ne-Operation Shanela kuwo onke amaphondo eli. Amapolisa anti aza kuqinisekisa iiholide zehlobo ezikhuselekileyo. Njengamanje ke mbukeli sekuyisikhathi sokuthi ke sibheke lapha kwisimo sezulu ukuthi kume kanjani, ngoba siyazi ukuthi cha kuneyimvula nje ithe echithisa ka ezweni lonke. Emva kwesimo sezulu kweMakholi kuzobe sekwenzakalani? Siphethe imvula. Yes, sizoshaya uxoxo lomnandi lwenkondlo, ungalingeki ukuphuthelwe nasi isimo sezulu. Sibonga kakhulu ngesimo sezulu njengoba benguthembisile ke mbukeli, njengamanje sekuyisikhathi sokuthi ke sizwe inkondlo emnandi ephuma lapha kusonkondlo uNusem, imnandi ithi maye. Ewe, asazi noba bangahlala phansi okanye basukuma babukeli, kodwa ke mbukeli iqonga lakho Nusem. Siphinde sikwamukele emukele lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Njengamanje ke sekuyisikhathi sokuthi ke sizwe inkondlo emnandi ephuma lapha sonkondlo wethu osivakashele namhlanje la ekhaya jikelele uNusem, emnandi ethi maye. Lalela, bhekana nesibuko manje uzitshele ukuthi uyazithanda ngokuphelela Mathena. Ukhumbule basuke bebhekane nomhlane wakho uma behleka. Bayazonda, bahlula ukuqonda, bayahleba. Wena ungumpetha mhla kwashona wena iyokwenza indaba. Bayokhumbula bakubone nokubaleka kwakho mhla washiya lo mhlaba. Ngithi mina smile musukukhala. Noma sebeyiphula inhliziyo bathande kakhulu kunaqala. Isithu siphe zombili zihlathi masikushaya. Uthandaze njalo uzulala. Injabulo isekuthuleni ubadedele basitshela ukuthi bazi kangcono lapho. Umhlaba uhlonipha abahloniphayo, izitha zakho singabalandeli bakho, ekuphumeleleni kwakho bayokhala. Wena njalo njalo vumela umoya wakho ubalondoloze uyinkanyezi. Kukhanya kwakho ubakufishela ubumnyama ke abaxhopha. Uyabona isitha sikuthanda okudlula abakuthandayo. Konke okwenzayo silangazelela ukukubona. Qina ke, qina usijututhe ungabukeki untekenteke kubona. Asam, asam, Sibonge kakhulu kuNusem ngenkondlo yakhe emnandi ethi maye. Uyabona manje nje umuntu usethe sekuyisikhathi kodwa njengamanje ke makholisa ukuthi ke sibheke lapha yani ukuthi kwenzakalani kumaphephandaba. Ewe mbukeli, sijonga kweziphala phambili ezithe zenzeka pha kumaphephandaba. Kanti ke mbukeli, imbutho i-Change Starts Now ukhokelwa nguye uRoger Jordan oqaliswe ngokusesikweni kwiziko lokuxhobisa eRiverlea phezolo. Utsala ke amatshantliziyo adumileyo njengoMark Haywood noNicole Fritz. Amarheke aze nempukane eziluhlaza athi lo mbutho sele unyuse imali yomnikelo engaphaya kwebhiliyoni yerandi. Kusalindelekile ke ukuthi sibonakale sanda isibalo samaqembu ezombusazwe njengoba sibheke okhethweni likazolonke lwango-2024. Abanye abantu ke bavamile ukuvumbuka sebesungule amaqembu, kepha phela emva kokhetho iningi lawo liphelela nje ke emoyeni uma kubuywa okhethweni. Kanti ke bangabe siqhubela phambili ke sibheke lapha kwi-City Press ukuthi khona kuthiwani. Uzokhumbula phela mbukela ukuthi uLindiwe Zulu ungqongqoshe wezenhlalakahle, yilapho ke kuyaye kubhekelelwe khona izisulu ezahlukahlukene emphakathini. Uyasolwa ke lapha ukuthi kunesamba semali eziyinkulungwane eziyikhulu zamarandi obekufanele ukuthi kuhlomule kuyo labo ke bazisulu zodlame oludlelana nobulili. Kuyaphawuleka ukuthi ke kulesamba semali asizange sifinyelele kulabo obekufanele ukuthi ke bahlomule kuso, kepha kwaba imali ephelela nje emoyeni. Zininzi ke mbukela izinto ezishiye uluntu lunexhala malunga nendlela elawula ngayo imali yoluntu. Masethembe ke mbukela into yokubana ekugqibeleni impendulo iya kuphuma kulomba. Kanti mangabe ke sibheka laphayana ephephandabeni Isolezwe kunodaba lapha olukhomba ukuthi kuye kwaba khona ukudonsana ngezihluthu phakathi kwabefundisi belinye ibandla. Kuthiwa ke lapha wembukeli hayi bekubanga umnikelo impela, kuthiwa kube ngongaphansi nongaphezulu, omunye ethi awuze ngakuye nomunye futhi ekhala ngokuthi cha kufanele ukuthi uphelele ezandleni zakhe. Hey mbukeli, yabona ke xa kuthiwa imali ingxaki enkulu kuba ixhaphakile into yokuba iicawe ziphele ziqhekeka ngenxa yemali. Ubundlobongela ke yinto esingayikhuthaziyo kwaphela mbukeli. Sinethemba lokuba kweli bandla baza kufumana ke isisombululo ekugqibeleni. Kukangako ke mbukeli besiniphathele kona kumaphephandaba. Ukhumbuza nje mbukeli, sesaqala kaloku ngalo iphephandaba iSunday Times, salandela ngeCity Press, sayiqukumbela ke ngalo iphephandaba leSolezwe. Masithi qhwike sibhatala amatyala, qiniseka awugqusha ugqushalazi ubukele inkqubo oyithanda kunene iEkhaya Jikelele. Mbukele, uyazi ukuthi ngake nganitshela ngadlula nje ngathi lapha ekhaya jikelele angeke ngempela uze usiqede, asiphelelwa ngempela. Sikuphathela ke uqweqwe likaSonkondlo kanye nomculi uMbuso Khoza, uhamba ke nodokotela uNduduzo Mkhathini, bazosixoxela nje ngequbula kanye nje nangohambo lwabo kule mboni. Asikusho ukuthi ke sizizwa sithobeke kakhulu ukuba nabo lapha endlini zokusakaza siyi ekhaya jikelele. Njengamanje ke mbukele uzobe sengiba nengxoxo nawo ukuze uzokwazi ukuthi ke yini le abaphezulu kwayo. Sanibonani, sinamukele lapha ekhaya jikelele, sithobeka kakhulu ukuthi sibe nani namhlanje. Sanibonani, kuyintokozo nakuthina ukuthi sibe khona lapha. Yebo baba. Thokoza thina, thokoza thina Magalela. Wena njengengonyama. Oh. Babu uMbuso, ngicela ukuqala nje ngokuthi ingoma ekhaya ilembe ye ye lembe. Sengithi ekhaya jikelele yakizwa yini? Yashaka ilembe. Ey, ngifuna ukwazi umqondo behind ukuthi kwenza kanjani uma ngabe ungena lapha e-studio wenza ingoma enjengale, ngoba mina mangiyilalela ngizothi ngesingisi ngizwe spiritual, kunalento eyithintayo ngaphakathi mangabe uyilalela ukuthi nje kwako umqondo wakho wawukuphi nangokomoya ngesikhathi kudidiyelwa leya ngoma. Ey, uma ngakhuluma iqiniso ngangingazazi ngoba kwase kuxatshene e-studio ingaphumi le ngoma efunekalayo. Kwathi ngicela ukubuyela kokugcina. Ey, mangifika ngale ngathi mase ngilalela nami ngezwe ukuthi ayibo lento iyacacisa ukuthi akuthina esisuke sicula, akuthina esibhalayo, kepha siwumphumela walokho okhokho bethu ababefisa ukuba yikhona. Manje mangabe siza lapha ke iqubula, ukufikele nini kumqondo nokudidiyela lona? Usho iphi le ngoma ethi Iqubula Nkosi? I-producer uMakhathini kwi-album entsha uNduduzo Makhathini, le kwakuyi composition kaMqali Wendlela. Okampande samshiye ehlobane qubula Nkosi impi zinyane lendlovu bathi salishiya ehlobane. Hayi bayafaka manje. Bekunjani nje ke njengomdidiyeli ukudidiyela iqubula? Ey, kujabulisa kakhulu ngoba I think umnotho omkhulu kukona kuwumlando. Kusho ukuthi ke kuba nethemba nathi kuthina ukuthi izizukulwane ezilandelayo noma singakwazi mhlawumbe ukusithola encwadini kodwa ingoma iphenduka ibe leyo ncwadi, nokuthi ke umlando wethu uhlala khona lapha engomeni nendlela zempilo zabantu. So kuyadlulela ekutheni siyaqopha nje umculo, sisuke sifundisana noma sibonisana ukuthi ikusasa lifuna sifuna izizukulwane zisibone kanjani. Yebo. Manje ubungasitshela nje Makhathini ngealbum le ethi abasemkhathini. Ayisenithinta enye into ke manje ngoba phela lapho abasemkhathini ingoba phela thina asibona balana. So ke nje ububona isibongo ngapha uMakhathini kusho ukuthi kuhlangene nezinto zesikhathi, osokuhlangene nezinto zasemkhathini ngapha umkhathini. So kunento esho ukuthi cha lezi zibongo ziyakhombisa ukuthi khona ababeyazi okhokho bethu mayelana nezinkanyezi, mayelana nelanga. Engathi ke masibheka manje mhlawumbe sesikulento ekuthiwa modernity, mhlawumbe lezandlela ziyadinga ukuthi sizikhumbule nathi ukuze sikwazi ube nento esondele kuthina esikwazi ukuyibiza eyethu. So ukwenza lo msebenzi ngempela kwakukakhulu ngale ngxoxo esifuna abantu babe nayo emphakathini ukuthi ake sibhekeni ukuthi sishiyelweni kunalamafa esishiyelwe wona, kodwa ke azodinga ukuthi sibe nendlela ezithile zokulalela ezokuthi sikwazi ukuthi sixhumane nemiyalezo eyayishiwe okhokho bethu. Khoza, ngiye ngiyibuze mangikuzwa usuhlezi usuchaza umlando, ngiyibuze ngithi engabe mhlawumbe ukhona yini, because abantu abanjengawe ngibona ukuthi kungaba into ewumqondo obuhlakani ukuthi mhlawumbe kube nomuntu osemva kwakho ozothatha lonke lolu lwazi kube ukuthi naye lulokhu luhamba kanjalo kanjalo. Ubona sekubaleke kanganani ukuthi intsha izazi ukuthi iphuma phi, iyazi nomlando? Ongqono ukusho ukuthi kodwa khoza ngoba olusuzohamba siyakubona kuyadla. Hawu kahle. Cha lutho, awindawo awindawo. Kubalekile ngoba baye bathi umuntu owumdansi akukwazi ukukhulunywa ngokudansa kwakhe kodwa kungashiwo ukuthi udansa kuphi, kuze kuthiwa uyahlikihla unyawo. Kusho ukuthi thina kumele ke nathi siveze ukuthi siphuma kobani, sizalwa ngobani, ngoba ngisho emzimbeni wakho lento ebiyinhlayiya lezi ezibizwa ngama body cells zonke lana zicabanga ukuthi umuntu ziwumuntu ngamunye zizonke, kodwa mase zisakha siphelele kusho ukuthi kukhona la siqhamuka khona sonke singabantu. Ngakho ke intsha yethu emva kwethu masidlule noma sesidondolozela kuyoba nenhlambe enkulu kabi kuthiwa awubheke babegcwele phesheya, kodwa ayikho into ebambekayo nefundekayo abashiyela yona. Ngicela vele usitshele nje kabanzi ngalo mcimbi lo ukuthi uzobunini kanjani, imininingwane for umuntu nje ofuna ukuza. Ukulempela sonto nje esiya kuyona, kusho ukuthi udokotela uMakhathini uwethula umsebenzi awuqopha obizwa ngamathambo. Asakhuluma ngalamathambo achithwa, kodwa manje sesibuka ngokweso manje ukuthi iyiphi enye indlela yokubukela phambili. Endulo babengachitha amathambo okhokho bethu, babebuka imilando bese bebuka ingane ukuthi oh usho ukuthi lo mayiphethe kanjena, ubani nje wayenjena, oh ubani, bese kuthiwa ukhamba lifuza imbiza. Izingane zethu ziyosho yini zona ukuthi ukhamba lifuza imbiza? Njengoba uphuma Ondini kune Princess Magogo Street lapha eOndini, kungenxa ukuthi kunogogo owayekade umntwana wasendlunkulu ozalwa uSiludini uZulu owayedlala vele athi antu akhalile kweli phansi kuphela ongafitha kudokodo ungayithanda athukakamanina lo mntwana ngakamanina lo mntwana athwale ndoda wacecewa oh asasi olendo tewace oh aye kasasi babedlala lezinto. Yazi ngiyibona nje lento oyiphethe kodwa ngicabanga ukuthi nje into esa instrument ukuthi ayibambe. Makhathini mangabuza nje mhlawumbe kuthatha isikhathi esingakanani ukwenza umsebenzi onjengalo? We kuyahluka ke, kuya nangokuthi ke mhlawumbe ngaleso sikhathi siwenza sikhethe liphi igumbi noma istudio la sowenzela khona. Kodwa ke ngathi imicabango nje akama concepts sisuke sesinawo, sisuke nje sesiyoxhuma imisindo evumelana nalezi zinto esifuna ukuzikhuluma. Kodwa ke I think lo wokugcina umsebenzi kaMkhathini uthatha isikhathi ngoba siwenze ngalesikhathi se lockdown. Manje ama files athunyelwa le eNorway kuyodlala omunye aphinda abuye athunyelwe ngapha eGoli kudlala abanye bese yathathwa ayomixwa ngale Amsterdam in the Netherlands, bese yathathwa futhi aye US. So I think kugcine sekuunyaka ithathwa unyaka unyaka ongajwayelekile ke neze usho ukuthi ke kuleza khathi besiphila kuzona, kodwa nje uzilindile na wathatha isikhathi. I think ikhona into yokukhulelwa umsebenzi ukuba badala. Ukhumbula thina sikhula wawuthi uma uzocela usizo kubaba ofuyile uthi ey sekwenzeka icala indodana nami manje sidinga ukuthi ihlawule, Athi hayi awuhambe ubuye endodana. Ngisasa ngibone lapha. Ngicwaninga amakhehla kudala ayivele yathatha ukuthi isinqumo nje ngaleso sikhathi. Hayi sithobeke kakhulu, siyabonga kakhulu ukuthi nizenze zivakashela la ekhaya jikelele. Sinifisele nje konke okuhle, nenza umsebenzi omuhle, siyawuthanda kakhulu. Nginesiqiniseko futhi nabantu emakhaya bawuthanda kakhulu umsebenzi wenu. Siyabonga kakhulu, nibe nje nosuku oluhle. Magalela kaso njengengonyama. Ubonga mina. Umtshali. Yebo, umtshali, hayi umtshali, umtshali. Yebo, siyabonga kakhulu. Umbukeli ke labo ke bekuwumbuso Khoza umkhathini kanye ke nodokotela uNduduzo Makhathini. Kuyajabulisa ke mbukeli ukuthi njengoba nje sisakaza ngolimi lwesiNguni nje, sisakazela ke abantu, siphinde futhi ke zivakashelwe zincitha buchopho zolimi kanye namasiko. Okwamanje ke mbukeli asinje ke qu 8 sizobuya emva komzuzwane, ungalungi yendawo. Yazi ke umhlaba uzokumangaza ngoba umbeswe ngameva kanti futhi uyahlaba. Uma sengijikela nawe bengwethembe kangaka. Bonke labo ongikhuza ngabo usukwazi ukusineka nabo uzoveze lomhlathi nebamba. Kodwa ngeke ngithi mhlambe lokho kuyangimangaza noma ngiyaqala, cha. Phela mina inzondo ngiyazi kahle. Inzondo yanginamathela ngakazalwa. Isifiso ezimbi zingifice ngisavundle esiswini sikamama, besibiza ngamagama. Naye futhi wayengenacala. Iphutha lakhe nje kwaba ukuthandwa. Kanti uthandwa indoda ethandwa yibo bonke abantu. Ingane nomama nezalukazi zakhona ezinomkhuba. Base bewubhidliza umuzi wasekhaya bawubhekisa phezulu. Ubaba bamphendula isilwane. Ukujiya komuntu ke ngikwazi kahle. Akungixaki. Umuntu egcine sengakwazi nawe uthubani. Uthi mawuqhamuka ubuso obushintshe man. Ubone uthi hey ngathi ngiyamnukela man. Lokho ke nje akungixaki. Mina into ebiyongimangaza ukungithanda. Uthi usuwabone wonke amaphutha ami uthi cha wena ngiyakuthanda futhi ngizohlala. Ungithulise mangikhala sifunde ukududuzana. Zithi mayiqhamuka izitha azokhuluma amanga ngegama lami ubatshela uthi phela mina uNosipho ngimazi kahle futhi njengoba ngangishilo ukuthi ngiyamthanda ngizohlala. Ngoba nje lo mhlaba ubuswa inzondo vele. Ukuzonda umuntu kulula kabi. Kodwa nje ukuthanda, well, we cannot say the same about that then. Siyabonga nokhanyisa.